Emndenini nasezihlotsheni sithi dudu alwehlanga olungehliyo ngoba akasekho emhlabeni uMpumi. Amaphoyisa sicela afune athungathe aze amthole uMazukula wesizwe. UMazukula wesizwe uyena, akekho omunye umuntu osoleka njengaye, futhi kuvela ukuthi nguyena obulale uMpumi. Lezo indaba zivela ngokuthi zavela ngaye ngqo uMpumi emva kokudla e-live la ku-TikTok, athi mayedla ezwe engazuthi khona into enganambithiseki kahle ekudleni ayekudla okwakade kuphekwe uMazukula wesizwe. Lokho kudla wayethi mayikudla e-live uMpumi kumkhwehlelise, kucace ukuthi khona into e-wrong kuye. UMpumi ongasekho emhlabeni oshone izolo. Kuthiwa ke emva kwalowo live lo ngakusasa uMazukula wabanjwa uMpumi right handed, wambamba oqotsheni efaka something etiyeni ayemenzela lona. Kuthiwa kwasuka enkulu impi la khona uMpumi wayemconfronta ngqo uMazukula wesizwe, embuza ukuthi yini le ayifaka etiyeni lakhe na, yini indaba njalo mayedla kube khona izinto angazizwa kahle ekudleni, kube khona i-taste angayizwa kahle ekudleni. Kuthiwa ke kwaba khona ukuphambana, kwaba khona ukujikijelana ngamazwi. Kuthiwa emva kwalokho uMpumi wayiyeka indaba yalala, ngoba uMpumi ubaziwa ukuthi as much as la ku TikTok thina besimazi ukuthi usisi nje oyigqaja ngokuba muhle abeseba umZulu and beconfrontana la ko TikTok, mawuphuma endleleni nje ubeqonda ngqo uMpumi. Kodwa kuvele ukuthi i-real personal life yakhe ube usisi ozithandayo futhi ewusisi onenhliziyo enhle emnene. Uzokhumbula phela ukuthi inhliziyo enhle yakhe uMpumi yavela ngamsukwane ethathe yena uMazukula wesizwe lo estranded, uMazukula egowa esenkingeni eqeda kushiywa umyeni wakhe ayemshadile, ebhidlikelwe umshado, indoda yahamba, wasala eneyinkinga, ehlukumezekile uMazukula, wasala ene stress ne depression engapheli. Lapho wadatshukelwa uMpumi ngokuthi amthathe amfake endlini yakhe, amenzele uphahla lokukhosela, maqede ambuyisele ithemba lakhe. So uMpumi wadabukela uMazukula wamfaka endlini yakhe. UMazukula uyena obephekela uMpumi ngoba uMazukula ubengasebenzi, ehlala endlini, uMpumi esebenza njalo. UMpumi ubephuza itiye edlukudla okwenziwe uMazukula. Ilapho ke la uMazukula ekutholakala ukuthi uthole ithuba lokuqeda nya ngempilo kaMpumi. Kuthiwa njalo itiye likaMpumi nokudla kukaMpumi bekuhlezi kune food poison efakwe uMazukula, lusho njalo uphenyo. Sicela ukuthi amaphoyisa amfune amthole uMazukula wesizwe ebese yamprosecutor. Akasekho ke emhlabeni uMpumi, ushone izolo ngebirthday yakhe ebulawa i-food poison emva kokugula isikhathi eside. Odokotela bathi babemhlola bathi umuthi upoison umudla uyamqeda futhi uyamsheshisa amaphaphu. So ukufa kwakhe ke uMpumi, amaphaphu adliwe i-food poison ayeyifakelwe allegedly uMazukula wesizwe. Sicela indoda. Eqonywe umazukula wesizwe, yazi ukuthi la ikhona iqonywe umbulali. Sicela umngani ozwana nomazukula wesizwe azi la ekhona ukuthi uwumngani nombulali. Sicela ukuthi wonke umuntu owazi umazukula la ekhona aye kwi-police station eseduzane naye, ayoreporta umazukula ukuthi nangu la engakhona, ubulale uMpumi ngokophenyo noma ngokweyinsolo ezikhona eziqhamuka kuye ngqo uMpumi before afe. Wadliswa upoison, edliswa umazukula, wambamba oqotsheni uMpumi, ebamba umazukula, emfakela upoison etiyeni lakhe. Sithi ke ezihlotsheni nakwifamily, nakubo bonke nje ebebethanda uMpumi, sithi dudu ngane zakwethu, alwehlanga olungehliyo. UMpumi akasekho emhlabeni, ushone izolo ngebirthday yakhe, ebulawa efa emva kokugula isigulo ebesimudla, simqeda, simdestroya amaphaphu ngaphakathi ngopoison ekusolakala ukuthi wafakwa umazukula lo enimbonayo, umazukula wesizwe. Account yakhe isho njalo la ku TikTok, umazukula wesizwe. Sicela wonke umuntu asize, alekelele amaphoyisa ukuthi kuboshwe nasi isigila mkhuba somfazi owumbulali, obulale naye ingane yabantu. Le ngane ke, uMpumi ube yi-breadwinner kubo, uyena yedwa besebenza, uyena yedwa bewondla kubo. So umndeni wakhe ustranded, awazi ukuthi uzothathani uhlanganise nani, ngoba umuntu obeyi-breadwinner uyena ongasekho emhlabeni, ebulawa intombazane enomona, enobunja, ogama layo umazukula wesizwe, emva kokuthi idatshukelwe, iseyinkingeni, idatshukelwa uye lo sisi embulele namhlanje. Yamfaka lo sisi, wayifaka endlini yayo, wayenzela uphahla, wayinikeza ithemba eyayingenalo, lilahlekile emva kokushiywa indoda. Le ntombazane ke le ekuyiyona ke esiziwe, iyona ebulale umsizi wayo, ngane zakwethu. Kunjalo ke South Africa. Sicela ukuthi amaphoyisa ke enze umsebenzi wawo. Sibonga. Yep. Kuyalilwa-ke ke, kukhalwa nje impela esikanandi-ke ngokudlula emhlabeni kwakaMpume. Bengamazi-ke mina, but I remember his story last year, besikhuluma esaphila impela, esesesibhedlela. They were saying the very same thing about this girl, umazukula ke lo. Angeke ngisasiphinda-ke istory, uMax usesichaze njengoba sinjalo. And into ebuhlungu-ke is the fact ukuthi I don't know, do you open a case for somebody okudlisile? Okubuhlungu is the fact ukuthi nangokumbulali, uye umbulali lo bathi uyeke umbulali obulale le ntokazi enhle le, and eyibula embulalela ukuthi ke singathi umona basically, because akukho nokuningi ukuthi bebebanga yini. Uma kaMpume ke wakhuluma ke khona ulive la yakhuluma khona uMpume engakashoni, esichaza nje impela istory ukuthi cha, indaba iqale kanje kanje kanjena, ugele bekwambamba, ugele wasika ngisho, hey hayi, lo mntwana uhluphile, kuthiwa wasika ngisho ukhiyo, sewukhiyo ekhamereni kaMpume. Ay guys, ake siyekeni ukuba nabangani abadala, but this is the story right now. So kuyacelwa-ke lapha ku-TikTok ukuthi nabangafuna nje ukufakela bafakele, ukuze kusizakala umndeni kaMpume, ukuze akwazi ukuthi ayobekwa endaweni yakhe yokugcina, because even insurance akade nayo iyarelapsa, uyalapsa because of the fact ukuthi phela since 2023 ugeli-ke ubengasasebenzi, njengoba ezishona manje ku-2026. For the whole 2024 and 2025 ugeli besasesibhedlela, hhayi besehlalile kona, shem nkosi yami, edliwe upoison. Angazi noma mhlawumbe inyanga bebengazizama ngayini, but ke hey, yeah.